Lasuka lahlala ukhuzana uMpokompogo wasendlamlenzela emculweni kaMaskandi ke sevele wavula ithuba elingqayizivele elilula kakhulu ke njengoba ke laphana ke ekhiphe ke istatement ngaphansi kwekhasi lakhe la Facebook eveza ngokusobala ke ukuthi cha umuntu oyoshutha ke i-truck lakhe ke laphana ke njengoba ke silibona ke la esithombeni njengoba ngenivezele lona uthi ke lowo muntu uzoyibeka ethubeni lokuthi athole ithikithi ke lamahhala shutha ukudibana ne-truck lakakhuzane walishutha uthola ithikithi lamahhala uthe ukhuzana uMpokompogo seke laphana ke lokhu ke ukwenza njengoba ke ekhombisa ke uthando ke kubantu ke abathanda kumculo wakhe ke ikakhulukazi ke nakuwona ke ama-Blue Nation ke laphana ke njengoba ke ethe umuntu ozoshutha ke laphana ke uzobe ke SMTech ke laphana ke ku Facebook maqedane ke mase ke athola ke ithikithi ke loyo muntu ke ngokubona i-truck nje lekakhuzane uMpokompogo bafethu lento inhle kakhulu bafethu futhi abantu abaningi ke bayishayile ke ihlombe ke laphana ke njengoba ke ekhulumile ke kukhuzane ke laphana ke ukuthi na kanjani ke lo mcimbi ke uzoba ngazo ke laphana ke i-22 zika Mashi ke laphana ke okukhomba ngokusobala ke ukuthi cha lo mcimbi ke uzoba ke iyona ke indumezulu ke enkulu ke sikhumbule bafowethu ke ukhuzane ke uhlanganisa ke 15 years ke esendimeni kaMaskandi ke laphana ke lokhu ke waba iciko ke laphana ke elisemgangathweni kakhulu ke lapha njengoba sazi ke ukuthi ke insizwa ke le othi uma ukhuluma ngoMaskandi owazi kahle ukuthi kufanele na kanjani uyibale ikhona endimeni kaMaskandi siyazi ngaphambilini ke sibe nomtshengiseni nomgqomeni ke laphana ke nabo ke bafica futhi ke bekhona ke omfazi omnyama ke kanjalo ke laphana ke nabanye noma hawukela namhlanje sikhuluma ke ngokhuzane ke okungabantu ke asebekhona ke esikhatini samanje bafowethu umbiko osuphumile ukhuzane uMpokompogo ke useshilo ukuthi ke wabona i-truck walishutha na kanjani uyibeka ethubeni bafowethu ileso